Scan and QR code winner 25 rand. Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavens on the TV. It's the Petrol Premiership. Kaizer Chiefs 0, Chippa 0. I'm joined by Kila Walikosi. Awe Sibo Grand. I'm Nandi. Mfethu mina ngikho mnandi. Ukhala ngani? Sibo ngiluzile vandag. Yeah. Ngathola u0-0 iluzi yami le. Yeah. Khumbula uma ngidraw ne. Yeah. Ama team emele ngijabule mangabe ngithole 1 point. Yeah. iOrlando Pirates. Yeah. Sundowns. Yeah. Leminye imswahla le njengalesdumbu lesibengidlala naso namuhla. Chippa. Yo. Hayi ngiluzile mfethu. Yeah, ngibone ngathi kuphakamule sile emathuneni. Athusa abantu. Yeah. You understand? Yeah. Ulesilo ovuke lana unumber 11 weChippa United. Hey. No number 9 weChippa United umakhalati yo kuyagijima lokuyana. Yeah. And then no number 11 hey benze ilentuzana benze inkinga benza umsebenzi. So yiba abantu engibabonile bahlupha iKaizer Chiefs kakhulu. Yeah. But nathi siwatholile ama chances sahluleka ukushaya nje epaleni. Yeah, sahluleka ukushaya inet. So into engayisho Sibo I'm disappointed. And futhi Sibo manje the way kungakhona ne Sibo angijabulanga neze ngoba nayo lo maraba start loyo le Sundowns ngathi idlale idraw anginashona ngathi idlale 1-1 you understand then maqeda bayodlala idraw yazi into engibhora lapho yini khona labantu abakhuluma kakhulu abomakhelwane bami Pirates angithi thina besambile saye Africa kaSalabon bona sebahlelele ku number 1 bakhuluma kakhulu Sibo and Sibo yazi kunenkinga la ukuthi uma iPirates ingathathi league singavelelwa ngoba bazokhohlwa ukuthi bagcina ukuthatha league uMandela saphila angakayi nase ICU asazambela ngenyawo zakhe zombili uyanganasela bazokhohlwa lokho uyanganasela then bakhohlwa futhi ukuthi baze bakhipha uMandela wahlala eICU isikhathi eside baza bacima imshini ba decide ukuthi bacima imshini ukuthi president ihambe bazokhohlwa lokho so into ekhona ngisathi umthandazo wami mawuqhubeke phambili ukuthi iOrlando Pirates never ithatha league iKaizer Chiefs ingakayithathi league uyanganasela so abahlale khona lapho labahlele khona ku number 1 bazokwehla before unyaka ozayo uChristmas bazowudla ba ku number 2 angithi isitulo abasijwayele phela mawungaya lapha yana uye eyitulweni yabo asithi use stadium ku row number 1 le phezulu egcineni bese row number 2 isitulo 1 na isitulo 2 iPirates mawungafika kule itulo lezi ezila ku number 2 ungathola lapha kubhaliwe Tito bese kubhalwe lama player awuthula yabona lapho uzothola igama la Tito lapho libhaliwe ngithi yibo abathanda ukuhlala number 2 yabo bese alo uzosinda ngoba uhambile umbekezeli uyangandasenga bese khona lebhinqa leli edelelayo lapha kulentuzana uSidakwane uMaster Chef naye uzothola lapha babhalile ukuthi Master Chef uhleli lapha yana uyangandasenga bese uzothola uchayile ubani lo chain ubani uSipho chain bese egcineni isitulo sokugcina ukuthi sobhala ukuthini Siphaleni sothi inkosi yama 2000 urele Mufokeng uzobathola bonke laba baphelele ngoba isitulo abasijwayele ku number 2 but anyway into engizoyisho kuma supporters angeke siphinde sibonane in advance
Merry Christmas. Yeah. Ni enjoy Christmas. Yeah. Ni be right. And remember one thing, bafethu, don't drink and drive. Yeah. Mangabe seniyahamba nehlobeni zenu, nambe ni sober, Yeah. minded. Yeah. Yonke into ibe right. Yeah. But Sithibo, I'm not happy. Khalaphuti. Ngidliwe Sithibo. Mpehleka. Ngohleka kanjani ngana energy? Sithibo mnganami. Ngohleka kanjani? Sithibo mnganami. Woza la. Lalela. Lona impintshi lena angiyazi ne ngicela ukuyazi la igcebeka ngoba isupporter lami lithe mangifika yafika yangifuna yaze angithola uyangandasola so mangithola la igcebeka ngayicasha ngoba ngiyazi ukuthi balambile ka Pirates ngidriver yiyo iUber yami angithi ngihambe ngeflight so angeke ngize ngithathe iflight ngishaye ngayo ama round no ayihambi phansi ifamba moyeni ifamba moyeni Sithibo mnganami kulolu roadman ipheni uyibethe yavakala natural because umkhulu wami ipheni yaso natural iyavakala ivile nabo bangasenhla ukuthi hayi kunzima Sithibo since ngazalwa ne bengicala ukubona isign ye Chippa United bengimangala ukuthi why basolo kubahlala ku number 16 bengicala ukubona isign ye Chippa uthi yenza njani iso so 5 kanje so yazi ukuchaza ukuthini bachaza ukuthi nonke ama team you are welcome ukuthi ningashaya 5 goal kithi Thank you Jayami. Thank you Tina. Scan and QR code winner 25 rand.